Bathi kahle kanje ungaba imember, ungaba umuntu onikela kwi-channel. Inamba ngicela ukuthi ningayisebenzisi manje ngibona abalandeli. Njengamanje what we gonna do is inamba izoba open to people abangama members e-channel kuphela. Yiloko sizokwenza mhlawumbe going forward. Yeah, ngathi can work well kanjalo. Yeah. Namhla sibheka la iphupho lika Joanna Mnisi Joanna. Joanna or Joanna. Isingisi angisazi kahle. Joanna Mnisi. Uthi ngiphupha ngidlumbila ngisacela incazelo. Saphinde futhi a week later saba no Thusile Mahlangu 312. Uthi hello doctor, mina ke ngikuphe ngidla umbila omhlophe umnandi ngisacela incazelo. Leli phawu lingafika kubantu abaningi noma selifike kubantu abaningi la ephupha kona idlumbila. Mina nake ngakusho number 1 uma uphupha umbila sibe sikuthathele ngophawu luhle uma udla osuke lusho ukuthokozela inzuzo, umhlomulo, umholo noma imali eza kalula kuwe, yabo, noma ke eza ngemva kokulinda isikhathi eside, yabo. Usho ukuthi uphupho lingafika lokuma kumuntu unomklamo lo mklamo umenzela inzuzo noma kunemihlomulo aqeda kuphuma ama policies athile uthole leyo mali noma umuntu oqeda ukuthola isamba seholo noma kunemali lo muntu aqeda ukuyithola emva kokuthi ebeselinda isikhathi eside ebone sekudlake lo mbili yabona. 2 kuyenzeka futhi ngesikhathi obuphumbile kuba uphawu esithathe njengoluhle uma udla olungasho ukuthi uzothokozela inala ukuchuma noma impumelelo kanye nesibusiso esivela kongasenhla, yabona. 3 kungabuye futhi mophupha la umbila kuba uphawu luhluma udla olusho ukuthi ungalindela impilo enhle nenhlala kahle ngenxa yokubusiswa ngomsebenzi omuhle, yokubusiswa ngomklamo omuhle noma yokuba nezinsiza zokusiphilisa ezifanele, yabona. 4 futhi kuyenzeka ngesikhathi ophuphumile kuba uphawu lobika kwesinye isikhathi uma udla olungasho ukuthi empilweni kumele uqaphele wena uphinde uthole nosizo lokwelashwa idliso okade lifakwa kuwe abathakathi noma izitha zakho. Siyabonga kakhulu ke engathi uma like habe subscribe ube umlandeli noma ube member e-channel unganikela khona khona. Mina bemisenze kuphela kusona kuseka ku5 ntambama kuphela. Siyabonga masizothatha masenze